Sanibona, phinde nibingelele nje futhi namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umkhulu obabazekayo, othandekayo, ofanelekile ukubonga nokubatshazwa nodumo uyise weNkosi yethu uJesu ngako konke asenzela kona, ngokusithanda, ngokusinakekela, ngokusivikela, ngokusihlenga, ngokusisindisa, ngokusibekela, ngokusiqinisa, nokusenzela konke okuhle ngaso sonke isikhathi. Yazi ebongeka ehlala ekhaya ezulwini, yazi kuhlezi kuyisimanga bantu bakaNkulunkulu. Konke esikukhulumayo ngoNkulunkulu, konke uNkulunkulu asiyalezwe sikudlulise, konke uNkulunkulu asifundisa kona. Ngoba khumbula ukuthi sishiye nomduduzi umoya ongcwele. Athi uKristu uyokusifundisa konke, asifundise okukhona, asifundise okuzayo, asifundise okuzakwenzeka. Ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu yazi uthi umoya ongcwele afike akufundise something, aphinde futhi ayi-portray uyibone in act, uyibone visually, uyibone physically ukuthi nanso-ke lento le kade ekutshengisa yona. Ezinye izinto uNkulunkulu ayidedele ukuthi zenzeke kuthina, khona sizokwazi ukuthi siyifile, sazi ukuthi kwenzakalani uma kwenzeka ukuthi njengabaprofethi bakhe. uNkulunkulu wayethe bathuma aphinde futhi abenzise ama-experiences khona bezozwa ukuthi uNkulunkulu usuke efilani uma ngabe kwenzeka kanje. Kufana nje njengobaba uHosea, remember ukuthi uNkulunkulu wathi akahamba ayothatha unkosikazi oyisifebe amshade, and then mayisifebe wengakuyekile ubufebe bakhe ngisho eseshadeni nobaba uHosea, waqhubeka waba yisifebe, waphinde wabuyela futhi ey'ndleleni zakhe zobufebe. Eseshadeni nobaba uHosea wawuzala futhi ngaphandle, eseshadeni nobaba uHosea wathi uNkulunkulu kuhamba umlando unkosikazi wakho. Yesu sephinde wakufebela kodwa phindela khona mlande futhi. Athi kodwa uNkulunkulu ayisifebe, wathi mlande shona khona. So bantu baNkulunkulu izinto eziningi yazi uNkulunkulu uyakayidedela ukuthi si-experience khona efuna sizwe ukuthi uzwela ini mangabe kwenzeka ini. So wase washo ukuthi ninjalo-ke nina abantu nifike ningamukele, nifike nithi niyangithanda, nifike nithi nizohlala ebukholweni bami, nifike nithi nizongilalela, nizongihlonipha, nizokwenza yonke into. Kodwa kutholakale nina senibuyele ezweni, tholakale nina senibuyele emanyaleni, tholakale nina futhi senithemba odokotela, nina futhi seniqamba amanga, nina futhi seniyaphinga, nina futhi seniyahleba, senenza zonke lezo zinto. Kodwa ngihamba nginilande khona kunjalo cause ubuyele odakeni lapho uNkulunkulu aphinde akulande, uphinde ubuyele ekungcolile, uNkulunkulu uphinde akulande. Njengengane uthi usuyigezile iphinde ihambe eyingcolisa, awuvicasula leyo nto leyo, vele ukuthi sisakaze phansi. Kodwa ngoba ingane yakho uyayithanda futhi ufuna ukuthi imbathe ifudumale ihlale endlini, uzophinde futhi uyithathe uphinde uyigeze, uphinde uyithathe uphinde uyigeze, ngisho usuyigeze usuyishaya kodwa uphinde uyigeze. So kona konke bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu uyakathanda ukuthi sizwe ukuthi usuke efila ini uma ngabe senza ini, usuke ezwa kanjani uma ngabe sona, ngokuthi asidedele nathi ukuthi sikubone lokho noma kwenzeke kithina. So uNkulunkulu usafundisa izinto eziningi nje, ebese futhi akudedele ukuthi sikubone ngokuthi kwenzeke kuthina, ngokuthi leyo moya isehlele, leyo moya esishaya, khona sizokwazi ukuthi kahle kahle la empilweni kunjani, kahle kahle imimoya esidila nayo injani, kahle kahle la empilweni kumele ukuthi wenze njani uma sekwenzeke ini nani nani. So kona konke bantu baNkulunkulu masiqaphele uNkulunkulu asifundisa kona. Masiqaphele uNkulunkulu asiyaleza ngakho ngoba usuke esiza thina, asiyaleza ngakho uyaleza ukusiza thina. Ngiyaphinda, asiyaleza ngakho usiyalezela ukusiza thina. So ngakho konke uNkulunkulu akufundisa kona, ngabe umthetho, ngakho akufundisa kona ngabe ngothando, ngakufundisa kona ngabe ukushisona, ngakho uNkulunkulu akufundisa kona kugcine ukwenza. Esho njalo ubaba uJakobe ethi ibani ngabalenzayo izwi kaNkulunkulu, lingabi ngabalizwayo kuphela nizikhohlisa. Ngoba uyayikhohlisa uma uthi izwi kaNkulunkulu ngizwile ngiyalazi, uqeda ungalenzi. Ufana nomuntu ozothi ngiyakwazi ukudrayiva kodwa enelicense ena-5 years engakaze ayithinte imoto yothi uma ungena emotweni izokumangaza, izokwethusa. So kona konke abantu baNkulunkulu masibe abantu abalenzayo izwi kaNkulunkulu, masibe abantu be-action kuyona yonke into, because ngokwenza kwakho uzoyazi into. Fana noma uzothunya, kuthiwa uhambe esitolo uthi ngizoya, ngizoya, ugcina ungayanga, uzokwenza njani? Uzolibala ngithi. And then kusize ngani ukuthi uvumile ukuthi uzoya? Kusize ngani ukuthi uvumile ukuthi uzoyiwasha lezo zitsha ungasayiwashanga? Sengifuna ukuphaka manje, sengiphekile ngaqeda, sengifuna ukuphaka awusayiwashanga izitsha. Omunye yazi uvele enze njani? Ngoba uvumile kodwa into awuyenzanga, uvele ayithulela azenzele yena. Lese umzali uzothi woza ngicela ungigijimele ungiwashele isitsha, uthi okay ma, busy nefoni yakho. Okay, avele ayithulele ayiwashele izitsha zakhe, aqhubeke kanjalo. Ushawe isazelo sakho ukuthi uvumile kodwa awuzange uze uyenze lento. So kona konke ngaso sonke isikhathi bantu baNkulunkulu, yazi uNkulunkulu wakasho nje ukuthi kahle kahle yazi akancengile thina, akasincengile. If ungafuni ngezandla zakho akunankinga, uzothuma omunye. Awufuni ney'ndebe zakho akunankinga, uzothuma omunye. Awufuni namehlo akho, awufuni ney'nyawo zakho uyoshumayela, it's okay, uzothuma omunye. Iy'ngelo sezigidi zegidi ziningi ziyinqwaba,
Abantu izigidi ngezigidi baningi beyinqwaba, khona abazalwayo kumanje. Khona ozalwayo manje uNkulunkulu kulungile ngizoyithumela yena. Ngithumele lo msebenzi lo ohlulekayo ukwenza wena njengamanje. So akanendaba nawe, uma ungafuni awufuni ngiyekele. Kuwona wonke abantu baNkulunkulu masazi ukuthi konke kulaseleza kona masigcine sikwenze ngoba ngaleyo ndlela sizisiza thina. Ngaleyo ndlela sizihlenga thina. Ngaleyo ndlela kuzozuza thina, kubenefite thina. So uNkulunkulu ukuthi masibe ngabalenzayo izwi lakhe ngaso sonke isikhathi. So konke uyalezwa ngakho. Makushunyayelwa, mfundisi mekhuluma ethi yekani Facebook, hayi bekani ama-makeup, yekani iy'nwele, yekani konke lokhu kweluka, amabhuluku, yekani zonke lezo zinto. Ungasho ukuthi hayi ngisalwa nakho, ngisadila nakho, awunawo amandla. Dedela uNkulunkulu, umnikeze uthi Nkosi ngithwalele konke. Ngokwamukela uKristu njengenkosi yomsindisi, uhlenge usindise, ubhabhadiswe. Enza something ukuze uzuze something. Enza something, iba ngolenzayo, ungabi ngolizwayo. Ngoba uyalizwa shuthi uvakashile lapha enkonzweni, uzwile ukuthi umfundisi utheni kodwa wakhohlwa wangaba nendaba nalokho. Uzobuza ukuthi belithini izwi lami namhlanje, uliqhulule njengoba linjalo. Akubula nje ibandla lamasabatha kunabantu abahlakaniphe ngampela. Thola ukuthi iscript uzosisho njengoba sinjalo. But uthi uyabheka ukusenza kwakhe 0%. IBhayibheli ulazi up to Z because kunabantu abakholelwa ukuthi iBhayibheli kumele balifunde baze baliqede njengenovel. Anginankinga nalokho mina, but uyalenza yini? Because lihlezi lizoba yizwi kaNkulunkulu. Uzolifunda lelo verse namhlanje, kusasa lizobe selikhuluma ngenye indlela. Ngakusasa uzobe selikhuluma ngenye indlela. Nangakusasa futhi uzobe seliportray imessage. So alisiyona inovel kahle kahle. Kepha liyincwadi yesambulo. Liyizwi likaNkulunkulu akhuluma ngalo kithina noma inini methanda ukuthi akhuluma ngaso. So ngezwi lakhe masilalele bese siyakwenza lokho akushoyo ngaso sonke isikhathi. Ungasho ukuthi ngoba nakho ufunda incwadi ukuthi ngijwayele, athi mayefunda umuntu ufunde kanye naye emva kwakhe usabuthonga usenandaba nalokho because vele ulijwayele uyalazi. Many years neminyaka ewu10 ulifunda. Akusho lutho lokho ngoba namhlanje lilethe umyalezo omusha. Yazi kuyenzeka ukuthi ufunda iBhayibheli uthi ngiyaqala ukuthola imessage nje kanti leli verse lisho ukuthi ngiyaqala ngiyakhumbula nje even nevesi leli ejwayele kakhulu esihlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zandezweni. Kahle kahle uNkulunkulu lapho ethi hlonipha uyihlo nonyoko wasenkosini. Yabo baba wakho wasenkosini lo uzokufundisa ngoNkulunkulu noma wakho wasenkosini lo uzokufundisa ngoNkulunkulu. Ibona kahle kahle kumele ukuthi ubahloniphe kakhulu. Khona insuku zakho zokuzokwandezeni because ngabo that is where uNkulunkulu ekhuluma nawe ekufundisa. Ngalo mzalo wakho let's say usubhabhadisiwe bathi uba ne-spiritual mother, spiritual father, i-mentor or whoever ngendlela enibiza ngayo. So ngalo mzalo wakho lo ngokumhlonipha kwakho, ngokumlalela kwakho, ngokuthi yonke into ekuyaleza ngayo uyenze. Ingaleyo ndlela uyizuzela impilo ende because uyena olonda umphefumulo wakho isho njalo incwadi yamaHebheru. Ethi masihloniphe abazali bethu basenkosini because yila kulondwa khona imphefumulo yethu kubona. Imphefumulo yethu isezandleni zabo. It's like ihlonipha uthisha wakhe esikoleni because ukuphasa kwakho kusesandleni sathisha wakho. Yebo ngale nkathi uhlonipha ulalele eklasini, ngisho kuthiwa awuperformi kahle academically, ngisho kuthiwa uyazama uyahluleka, kodwa ngenxa ukuthi uyahlonipha uyathobeka futhi awubanga umsindo eklasini, awumdisturb uthisha mengabe efundisa, yazi ukuthi engakufakela ama-marks ngisho ungawa-deserve, engakufakela u5 marks ngisho ungawu-deserve ngokuthi uyahlonipha. Athi hayi ngizokunikeza i-benefit of the doubt ngoba uyalalela eklasini uyahlonipha, yazi ave clean ave ukuthi uthole leyo benefit nje just ngenxa yalokho. So nasihlonipheni abazali bethu basenkosini, asihlonipheni konke uNkulunkulu aseleza ngakho khona kuzokwanda konke sizokuthola konke esikudingayo. So bantu baNkulunkulu ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu namhlanje sithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu usondele, nihlengo nisindiswe nibhabhadiswe ngokuphela kwezinto zonke sekufikile kanti ukufa kuseduzane kakhulu. uKristu sasibekela namhlanje sasithanda mawusabona usezwe usahamba usaphila kusayelinye ithuba lokuthi ubuyisane naye, kusayelinye ithuba lokuthi wenze intando yakhe, kusayelinye ithuba lokuthi uzisize uzisibekele bese uthola ukuphila okuphakade. Inkosi ibe nani nibusise. Hlale nazi ukuthi zikhona ezinye inkundla zokuxhumana, uTikTok uLehle Themba, Facebook uLehle Themba Mzobe, Instagram Lehle Themba Went with IE Mzobe, no YouTube Lehle Themba Mzobe. Inkosi ibe nani nibusise manje kuze bephakade. Amen. uNkulunkulu yasizonda isono, uNkulunkulu yabuthanda ubungcwele, konke masikwenze
masibe ngabalenzayo izwi kaNkulunkulu, singabi ngabalizwayo kuphela, sizikhohlise, sizenze iy'lima, ngoba ngaleyo ndlela asizozuza lutho, asiyothola lutho. Kumele sibebuye uKristu, sifane noma yibutho ensimbini, sikwazi ukuthi simamukele, sihlangane kanye naye, singabi iy'nkuni lapha emhlabeni, iy'nkuni zesigogo, okuzothi mefika yena ezinsimbi, thina sitholakala ziy'nkuni, okuzokwenza ukuthi singakwazi ukuthi siphakame, kodwa sibanjwe i-force of gravity, ebese sisala lapha emhlabeni sibhubhe, ngoba i-force of gravity i-force yesitha, i-force yobumnyama, i-force yomhlaba. Masingasindwa yikona konke kwaleli zwe, kodwa sikushiye konke, sidele konke kuyimanje, samukele inkosi mayibuya ngamavu, ngoba sekuseduze ukubuya kwayo. Inkosi ibe nani, ibusise manje, uziphathe. Amen.